Izenzo isahluko sama-22 soqala ufunda evesini lokuqala. Madoda, bazalwane, nani bobaba, yizwani ukuziphendulela kwami phambi kwenu kalokhu. Kwathi bemuzwa ekhuluma kubo ngolimi lwesiHebheru, bathula bathi du. Wayesethi, mina ngiyindoda engumJuda, ngazalwa eThasu laseKhilikhiya, kodwa ngakhulela kulomuzi. Ngafundiswa ngasezinyaweni zikaGamaliyeli, ngesineka ngomthetho wawobaba. Ngashisekela uNkulunkulu njengokuba nonke ninjalo namuhla. Ngayizingela leyo ndlela kwaze kwaba sekufeni. Ngibakhaphela etilongweni abesilisa nabesifazane, njengokuba nompristi omkhulu ufakaza ngami namalunga onke. Ngamukela kubo izincwadi ezilotshelwe abazalwane. Ngaya eDamaseko ukuba nababekhona lapho ngibayise eJerusalema beboshiwe ukuze bajeziswe. Kwathi ngisahamba ngisondela eDamaseko kuphakathi kwemini, kwangibaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okukhulu okwavela ezulwini. Ngawa phansi emhlabathini, ngezwa izwi lithi kimi, Sawulu, Sawulu, ungizingelelani na? Ngase ngiphendula ngathi, ungubani Nkosi na? Wathi kimi, mina nginguJesu waseNazaretha omzingelayo. Kepha labo ababenami bakubonanga ukukhanya, kodwa izwi lowakhuluma nami abalizwanga. Ngathi, ngizakwenzani Nkosi na? Inkosi yayisithi kimi, sukuma uye eDamaseko, uzakutshelwa khona konke okumiselwe ukuba ukwenze. Kepha njengokuba ngangingasaboni ngenxa yenkazimulo yalokho kukhanya, ngaholwa ngesandla yibo ababemi nami, ngafika eDamaseko. U-Ananiya othile, indoda ekholwa ngokomthetho, owayefakazelwe yibo bonke abaJuda ababakhile khona, weza kimi, wema, wathi kimi, Sawulu, mzalwane, buye ubone. Mina ngase ngimbona ngaso leso sikhathi. Wayesethi, uNkulunkulu wabobaba wakumisela phambili ukuyazi intando yakhe nokumbona olungileyo, nokulizwa izwi eliphuma emlonyeni wakhe, ngokuba uzakuba ngufakazi wakhe kubantu bonke walokho okubonileyo nokuzwileyo. Manje-ke ulibalelani na? Sukuma ubhabhadiswe, uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni lakhe. Kwathi sengibuyele eJerusalema ngikhuleka ethempelini, ngehlelwa isiyezi, ngambona. Wathi kimi, khawuleza uphume masinyane eJerusalema, ngokuba abazakwamukela ubufakazi bakho ngami. Mina ngase ngithi, Nkosi, bayazi bona ukuthi yimina engangibopha ngibashaya emasinagogeni abakholwa nguwe. Futhi mhla kuchithwa igazi likaStefane ufakazi wakho, ngangimi khona mina, ngivuma, ngilinda izingubo zabambulalayo. Wathi kimi, hamba, ngokuba mina ngizakukuthuma uye kude kwabezizwe. Kepha bamlalela kwaze kwaba kulelozwi, base bephakamisa izwi labo bethi, msuseni onje emhlabeni, ngokuba akufanele ukuba aphile. Kwathi besabangalasa, bahlubula izingubo, bethuquza uthuli phezulu. Induna yenkulungwane yayala ukuba angeniswe ekamu, yathi akahlolwe ngenduku, ukuze iqonde ukuthi kungasiphi isici bememeza kanje ngaye. Kepha besamelula ngemichilo, uPawulu wathi enduneni yekhulu eyayimi khona, kuvunyelwe yini
ukushawa umuntu engumRoma engalahlwanga yicala na? Induna yekhulu ikuzwile yaya enduneni yenkulungwane yabika yathi, usuzakwenzani na ngokuba lowo muntu ungumRoma? Induna yenkulungwane yayisifika yathi kuye, ngitshele wena ungumRoma na? Yena wathi yebo. Kepha induna yenkulungwane yaphendula yathi, mina ngalithenga lelo lungelo ngemali enkulu. Kodwa uPawulu wathi, kepha mina ngazalwa nalo. Ngakho basuka kuye masinyane base beza kumhlola. Kepha induna yenkulungwane yesaba, isiyazi ukuthi ungumRoma nokuthi ibimbophile. Kwathi ngangomso ifuna ukwazi iqiniso lalokho amangalelwe ngakho ngabaJuda, yamkhulula, yayala ukuba abaphristi abakhulu nomphakathi wonke ubuthane, yamehlisa uPawulu phambi kwabo. Izenzo yesahluko sama-23 soqala ufunda evesini lokuqala. uPawulu wayeseqolozela umphakathi wathi, madoda, bazalwane, mina ngihambile phambi kwaNkulunkulu nginonembeza wonke omuhle kuze kube namuhla. Kepha umpristi omkhulu Ananiya wayala ababemi khona ukuba bamshaye umlomo. Khona uPawulu wathi kuye, uNkulunkulu uza kushaya wena ludonga olucakiweyo, uhlalele ukungahlulela ngokomthetho, kodwa ngokuphambene nomthetho uyala ukuba ngishaywe na? Ababemi khona basebethi, uthuka umpristi omkhulu kaNkulunkulu na? uPawulu wayesethi, bengingazi, bazalwane, ukuthi ungumpristi omkhulu, ngokuba kulotshiwe ukuthi, ungakhulumi kabi ngombusi wesizwe sakini. Kepha wathi uPawulu azi ukuthi enye ingxenye yabo ingabaSadusi nenye ingabaFarisi. Wamemeza emphakathini wathi, madoda, bazalwane, ngingumFarisi mina, ngiyindodana yabaFarisi, ngimangalelwe ngethemba nangokuvuka kwabafileyo. Eseshilo lokho kwavela ukuphambana phakathi kwabaFarisi nabaSadusi, ibandla lahlukana kabili. Ngokuba abaSadusi bathi akukho ukuvuka kwabafileyo nangelosi namoya, kepha abaFarisi bavuma kokobili. Kwase kuvela umsindo omkhulu, kwasukuma abathile kubabhali bengxenye yabaFarisi balwa kakhulu. Bathi, asifumani lutho olubi kulo muntu, uma pho kukhulume kuye umoya noma ingelosi. Kwathi sekuvele isiyaluyalu esikhulu, induna yenkulungwane yesaba ukuba uPawulu angadwengulwa yibo. Yayala impi ukuba yehle, imhlwithe phakathi kwabo, imise ekamu. Ngobusuku obulandelayo inkosi yema ngakuye, yathi, yima isibindi. Njengalokhu ufakaza ngami eJerusalema, ngokunjalo umelwe ukufakaza naseRoma. Kwathi sekusile abaJuda benza iqeqeba, bazilokothela bethi abayikudla, bangaphuza, bengakambulali uPawulu. Babangaphezu kwama40 ababenza lelo cebo. Bona basebeza kubaphristi abakhulu nasemalungeni bathi, sizibophe ngesilokothelo sokuthi asiyikuzwa ukudla size simbulale uPawulu. Manje-ke nina kanye nomphakathi yazisani induna yenkulungwane ukuba imehlise kini ngokungathi nizakuhlolisisa indaba yakhe. Thina-ke silungele ukumbulala engakasondeli. Kepha indoda kadadewabo kaPawulu yezwa ngokumqamekela kwabo, yafika yangena ekamu yambikela uPawulu. uPawulu wayesebiza enye induna yekhulu wathi, yisa lensizwa enduneni yenkulungwane ngokuba inento eza kuyibika kuyo.
yayisithatha-ke yayisa enduneni yenkulungwane yathi isiboshwa uPawulu singibizile sacela ukuba ngilethe lensizwa kuwe inento ezakutshela yona. Induna yenkulungwane yayisimbamba ngesandla yagudla nayo yayibuza bebodwa yathi, kuyini oza kungibikela khona na? Yathi, abaJuda bavumelene ukucela kuwe ukuba behliselwe uPawulu emphakathini ngomuso ngokungathi baza kuhlolisisa indaba yakhe. Ngakho-ke wena ungabavumeli ngokuba kubona abamqamekele amadoda angaphezu kwama40 azilokotheleyo ukuba angadli angaphuzi engakambulali. Manje-ke sebelungele bebheke isithembiso sakho. Khona induna yenkulungwane yayisimukisa insizwa isiyalile ukuba ingatsheli muntu ukuthi imbikele lokho. Yayisibiza izinduna zekhulu ezimbili yathi, lungisani amabutho angama20 alunge ukuya eKesariya ngehora lesithathu lasebusuku, kanye nezinkweli ezingama70 nabemikhonto abangama200. Kulungiselwe futhi izilwane ukuze bakhwelise uPawulu bamise kahle uFelix umbusi. Yaloba incwadi yehlelwe kanje: uClaudiyo lisiya kuye uFelix umbusi odumileyo, ngiyakubingelela. Le ndoda ibanjwe ngabaJuda ibisiza kubulawa yibo. Ngafika namabutho ngayophula sengizwile ukuba ingumRoma. Ngathi ngifuna ukwazi icala bayimangalela ngalo, ngayehlisela emphakathini wabo. Ngayifumana imangalelwe ngezindaba zomthetho wakubo, kepha olufanele ukufa nokuba ukuboshwa. Sekudaluliwe kimi ukuthi kukhona icebo ngaleyo ndoda, ngase ngiyithumela kuwe masinyane. Ngibayalile nabayimangalelayo ukuba bakhulume ngayo phambi kwakho. Khona amabutho ayesemthatha njengokuyalwa kwawo, amisa e-Antipateri ebusuku, kepha ngangomso ashiya izinkweli ukuba zihambe naye, wona abuyela eKamu. Lezo sezifikile eKesariya zanika umbusi incwadi zamisa uPawulu phambi kwakhe. Eseyifundile wambuza ukuthi ungowasiphi isifunda. Esezwile ukuthi ungowaseKhilikiya, wathi, ngiyayizwa kahle indaba yakho. Nxa sebefikile abakumangalelayo, wayala ukuba alondwe enqabeni kaHerodi. Izenzo isahluko sama-24 soqala ufunda evesini lokuqala. Emva kwezinsuku eziyisihlanu umpristi omkhulu u-Ananiya wewuka kanye namalunga athile nommeli othile eThahantulu. Laba bamangalela uPawulu kumbusi. Yena esebiziwe eThentulu waqala ukumbeka icala, ethi, lokho ukuthi ngenxa yakho sitholile ukuthula okukhulu, nangokubonelela kwakho lesi sizwe senzelwe okuhle okuningi. Siyakwamukela ngezikhathi zonke nasezindaweni zonke ngokubonga okukhulu, Felix odumileyo. Kepha ukuba ngingakubambezeli, ngiyakuncenga ukuba ngobumnene bakho usizwe ngokufushane, ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga evusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, eyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Yalinga ngokungcolisa ithempeli, sayibamba, sathanda ukuyahlulela ngomthetho wakithi. Kepha kwafika uLisiya, induna yenkulungwane, wamthatha ngendluzula enkulu ezandleni zethu.
eyala abambeka icala ukuba beze kuye ukuze umbuzisise wena uqobo uzwe ngakho konke esimmangalela ngakho. NabaJuda bavuma lokho, bathi kunjalo. Umbusi eseqhwebile ukuba akhulume, uPawulu waphendula wathi, "Lokhu ngiyazi ukuthi sekuyiminyaka eminingi ungumahluleli kulesi sizwe. Ngiyaziphendulela ngesibindi, futhi ungaqondi ukuthi akungaphezu kwezinsuku eziyishumi-2 ngikhuphukile ukuyokhuleka eJerusalema. Abangifumananga ngiphikisana namuntu, nakuba ngifusa isiphithiphithi esixukwini nasethempelini nasesinagogeni nasemzini, futhi bangekuqinise kuwe lokho abangibeka icala ngakho manje. Kepha ngiyavuma lokho kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wabobaba. Ngikholwa yikho konke okulotshwe emthethweni nakubaprofethi. Nginethemba uNkulunkulu alibeka nabo uqobo lokuthi kuyakuba khona ukuvuka kwabafileyo, okwabalungile nokwabangalungile. Kulokhu nami ngiyazama ukuba njalo ngibe nonembeza ongenacala phambi kwaNkulunkulu nabantu. Kwathi emva kweminyaka eminingi ngafika ukuletha izipho esizweni sakithi neminikelo. Okuthe ngikulokho bangifumana ethempelini ngihlanjululiwe, kungekho isixuku nomsindo. AbaJuda abathile base-Asiya babefanele ukuvela phambi kwakho bangimangalele uma benotho ngami, ngokuba mabasho laba ukuthi bafumanani okungalungile mhla ngimi phambi komphakathi, ngaphandle kwalelozwi elilodwa engalimemeza ngimi phakathi kwabo lokuthi ngokuvuka kwabafileyo mina ngimangalelwe yinina namuhla. Kepha uFeliksi ngokucacileyo okwaleyo ndlela wabahlehlisa ethi lapho uLisiya induna yenkulungwane esewukile, ngizakuyinquma indaba yenu. Wayala induna yekhulu ukuba agcinwe, kepha abe nenkululeko, kunganqatshelwa muntu wakubo ukumkhonza. Kepha emva kwezinsuku ezithile wafika uFeliksi noDrusila umkakhe owayengumJudakazi, wabiza uPawulu wamuzwa ngokukholwa ngoKristu Jesu, esakhuluma ngokulunga nangokuzithiba nangokwahlulela okuzayo. UFeliksi washaywa luvalo, waphendula wathi, "Okwamanje hamba, kepha nxa ngithola isikhathi ngizakukubiza." Wethemba futhi ukuthi uza kunikwa imali nguPawulu. Ngalokho wayehleze embiza ekhuluma naye. Kepha sekuphelile iminyaka 2 uFeliksi walandelwa nguPhokhiyu Festu, kodwa uFeliksi efuna ukubongwa ngabaJuda washiya uPawulu eboshiwe. Izenzo isahluko sama-25 uzoqala ufunda evesini lokuqala. Kwathi uFestu engenile esikhundleni wasuka eKesariya emva kwezinsuku ezintathu wenyukela eJerusalema. Abapristi abakhulu nezikhulu zabaJuda basebemangalela uPawulu kuye, bamncenga. Bazicela umusa ngaye ukuba ambizele eJerusalema, becebile ukumqamekela ukuba bambulale endleleni. Kepha uFestu waphendula ngokuthi uPawulu ugcinwe eKesariya nokuthi naye usezakuya khona masinyane. Wathi,
izikhulu phakathi kwenu azehle nami uma kukhona utho olubi kuleyo ndoda aziyimangalele. Kwathi esehlale nabo izinsuku ezingaphezu kweziyisishiyagalombili ngokuba eziyishumi, wahlela eKesariya. Ngangomso wahlala esihlalweni sokwahlulela, wayala ukuba uPawulu alethwe. Esefikile yena abaJuda ababehlile eJerusalema bema bamhaqile, bambeka amacala amaningi anzima abangenakuwaqinisa. Lapho uPawulu eziphendulela ngokuthi angonanga ngalutho nasemthethweni wabaJuda nasethempelini nakuKesari, kepha uFestu ethanda ukubongwa ngabaJuda wamphendula uPawulu wathi, uyathanda yini ukwenyukela eJerusalema wahlulelwe khona phambi kwami ngalezo zinto na? uPawulu wayesethi, ngimi phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKesari lapho ngimelwe ukwahlulelwa khona. Angenzanga okungalungile kubaJuda njengalokhu nawe wazi kahle, kepha uma ngonile ngenza utho olufanele ukufa. Angali ukufa, kodwa uma kungekho lutho lwalokho laba abangimangalela ngakho, akakho onganginikela kubo. Ngilidlulisela kuKesari. Khona uFestu esekhulumile nomphathi waphendula wathi, ulidlulisele kuKesari, uza kuya kuKesari. Kwathi sekudlule izinsuku ezithile, u-Agripha inkosi noBhenike behlela eKesariya ukuyobingelela uFestu. Sebehlezi khona izinsuku eziningi, uFestu weneka phambi kwenkosi indaba kaPawulu. Wathi, kukhona indoda ethile eyashiywa kuFeliksi iboshiwe. Kwathi ngiseJerusalema abaphristi abakhulu namalunga abaJuda babika ngaye becela ukuba ilahlwe. Ngabaphendula ngathi akusiyo umkhuba wamaRoma ukumnikela umuntu omangalelwayo engakamiswa phambi kwabamangalelayo, athole ithuba lokuziphendulela ngecala amangalelwe ngalo. Ngakho sebebuthene lapha, angilibalanga. Ngangomso ngahlala esihlalweni sokwahlulela, ngayala ukuba leyo ndoda ilethwe. Basukuma-ke abayimangalelayo, kepha abavezanga cala ngayo lalezo zinto ezimbi ebengizicabangile mina, kodwa babenokuphikisana okuthile naye ngenkolo yakubo nangomuntu othile uJesu owafayo, asho ngaye uPawulu ukuthi uyaphila. Kuthe mina sisakhohliwe ukuthi leyo ndaba ngizakuyihlola kanjani, ngathi angathanda yini ukuya eJerusalema ukuba ahlulelwe khona ngalezo zinto. Kepha uPawulu esedlulisile wacela ukuba agcinwe lize lithethwe yinkosi enkulu. Ngayala ukuba agcinwe ngize ngimthumele kuKesari. U-Agripha wayesethi kuFestu, nami bengithanda ukumuzwa lowo muntu. Wathi, uza kumuzwa ngomso. Khona ngangomso wafika u-Agripha noBhenike ngemvunulo enkulu, bangena endlini yamacala kanye nezinduna zezinkulungwane nezikhulu zomuzi. uFestu wayala ukuba uPawulu alethwe. uFestu wathi, Nkosi Agripha, nani nonke nina madoda enikhona lapha kanye nathi, niyambona lona oluze ngaye kimi lonke uquqaba lwabaJuda eJerusalema nalapha, lumemeza luthi akafanele ukuba abe esaphila. Kepha mina ngabona ukuthi akenzanga lutho olufanele ukuba afe, kodwa ngenxa yokudlulisela kwakhe kuKesari ngazinqumela ukumthuma.
Anginanto eqinisekileyo ngaye engingayilobela inkosi. Ngakho ngimlethile phambi kwenu, ikakhulu phambi kwakho Nkosi Agrippa, ukuze kuthi sekuhloliwe ngibe nakho engingakuloba, ngokuba mina ngokwami ngithi akuqondile. Uma kuthunyelwe isiboshwa kungakhonjwa amacala kuso.